Uthemba namhlanje. Uthemba lo. Silawo olundi lomntwana eduze kwami ngiphethe umfowambeje uxolisana imphethe ukuthi wami kunjani? Fana uthi uphethe inkunzi. Nkosi uMaskandi ufana wambe. Uphethe inkosi uMaskandi wafethu olundi lomntwana. Ukuthi wami ukhiphile lo nyaka umsebenzi othi nathi iqhuni asohlupha. Kungani mhlawumbe wakhathale lapho qina. Siyabonga. Qina. Siyabonga mfuthu omdala. Ukhiphile lo nyaka umsebenzi othi nathi iqhuni asohlupha. Mhlawumbe ungani ukhathele isihloko lesi usibize ngomsebenzi wakho? Ungizwa kade ngisamlalela ngisho ngisesikoleni ngisengaphansi kwamgqumeni esemsazweni manje ngicabanga ukuthi kuyisikhathi sokuthi simphamise noma abanye kade bamphamisa noma ephinde ebhayize kanjani ayikezwakala sebhuti wami lokho afika ku-TikTok ulokhu ukhona urelevant 2023 2025 ukhona wenza kanjani ulokhu uhlezi ukhona emehlweni abantu? ngiyayikhandla mina lento engafika ngayo lo ngivela ngayo usuku nosuku alipheli ilanga ngawenzile amavidiyo angaphezu kwamahlanu usuku nosuku ngiyaphosta usuku nosuku. Khona abantu abaningi esibaziyo ngenxa kambeje lapha ku-TikTok abadumile namhlanje abaney'moto abanani nani. Mhlawumbe mawenza amavidiyo akho inhloso yakho sokuyiphi mhlawumbe ukuthi usukudlala noma sokukhona ufuna ukubavusa? Ngiyafisa ukuthi umuntu nomuntu ebeka isinto etafuleni emndenini wakhe. Inhloso yami leyo. Noma ngaqhamuka yiphi inzondo yokuqhamuka umuntu oseceleni. Umuntu isiko masisetafuleni ngiyobe ngijabule mina. Mawuthi umuntu ulale edlile ngoba leli igama elithi imbeje lokuthi ulale udlile. Noma ngathiwa unerasta enempethu mawuthi ulale udlile. Noma ngathiwa akukhuleki kakhulu. Igama lambeje usilale udlile. Elo igama lombeje manale nje udlile. Laphana ziningi iy'nsizwa osebenzisana nazo esike yivele ku-TikTok odlalisana nazo sikhuluma nje ngeswidi lade lubala njengamanje. Mhlawumbe lo mdlalo wakho ukuthi bathi abantu uthatha iy'ngoma zeswidi kodwa ukuchazela abantu kodwa abantu abanga-understand lapho. Ingoma ngezami kuyenzeka ukuthi ngeke ngithi ukuthi ngicula ingoma ngingakayi estudio wena uthi ogijima estudio kuqala uyayicula ekaba leyo ngoma. Mina ngiyacabanga into wena uthi uyayicula ngokusa ngicela ukuthi mhlawumbe uzenze emgqumeni. Yabo isizathu leso. Ngiyabonga kakhulu mfowethu cela ushiye amazwi kumfowakho-Quality nobhuti uNjabu ngabesiqashile namhlanje. Ngashiya amazwi ukuthi wembeje nonjabulo weQuality nombeje nenza amaholo olundi lomntwana bese ngithi uthemba lo. Ngiyabonga mfuthu omdala. Siyabonga kakhulu mfowethu. Siyabonga. Kuzidibana. Izidibana. Ngiyabonga kakhulu yaphepha.